Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisithembu kanye nesencane lengane. We guys, bayashutha uThando. Siyabona uThando laphayana. Mangifunda ku TikTok video yakhe uthi usehotela. Ukade beshilo kuMoja Love bethi bekunini guys nganithi senzithembe uThando noSiyacela ngoba ibona abangadivorce. Bayashutha uThando noSibindi bayashutha. Bazovele bebuye ngesikhathi esisodwa njengasekuqaleni awema. Phela yabo ukuthi kade sibuka uSibindi size sifisa ukuthi ngathi bengasinikeza ioption yokuthi asend amagama sesicela ukukhuluma kanje uSibindi. Isho lokho uthi usalalele uSibindi ekhuluma imbutane yakhe nange awuSiyacela uhleli lapha kusofa phakathi kobaba omncane umuntu omdala uhleli lapha phezulu ekhanda laba bomdala mayekhuluma futhi ubaba omdala nombaba ophakathi ubaba kodwa kaSiyacela lokhona avela aphendule noma yini athi phela we guys besavelelwa manje babona ukuthi babuye kanye kungcono makubuya abanye usiqede ngabo kuqala abanye. Sibonile kuMoja Love besho ukuthi ke cabanga bayashutha uThando noSiyacela bayabuya. Hayi ngeke lapha yakho Siyacela khona ilanga abathukana uSiyacela babengathukani uSiyacela wayethuka uThando ngaze ngathi uThando yena yini inkinga yakhe ngoba uSiyacela nje fanele ke emphushe ewe phansi emnyeke lapho engamsizi etabalasela ukuvuka. Ngabona lapho beyolwandle angazi noma bekuyile season ephelile beyolwandle waphinda futhi uSiyacela wakhuluma izinto ezingazwakali ngathi mina yabo nje la bengizovela ngithi asambe siyobhuda makufika lapho lwandle amphushe phansi nje ethi ungena manje emakhaleni asukume. Hayibo sizobuka uSibindi sibuka uSiyacela udelela ngathi udele ibo ngahluleka mina guys ngayibamba sengiyibamba egcineni ngahluleka ukulandela uSiyacela uSibindi ke ngambuka ke sengifuna ukuthi uzogcina ephelelepi nokulingisela ubaba wakhe uyabona ukuthi eyakhe impilo eyakhe eyababa wakhe noma engaba yi-role model yakhe manje babeshutha kanye bayimisela ngokuthi inhliziyo zethu kodwa akufani bakhona impela bakhona ukubona ukuthi bebuka uSibindi ngapha izingane zesithembu becasuke bephinde futhi beyocasuka ngale isencane lengane. Into engizonitshela nje yona ayikho serious ukuthi bayashutha uSiyacela akasemuhle uThando wazi wamuhle uThando uyayisebenzisa ifoni ngibona ukuthi uThando baqalile ngoba ethi basehotela labakhona noMoja Love wathi kithi cabangani ke bayashutha ngoba bekuthiwa bese bengcono futhi ndlala ngoThando. uThando indaba yesikole ufuna ukugive up ngayo give up ngayo ngoba nakho uSiyacela wagive up naye esikoleni. Ngapha ke uSibindi siyambona noTirelo noBaby singabakho noSneh. uSneh ngamuzwa ke thi ngoNovember baqala ukushutha izingane zesithembu. Kule season ephelile izingane zesithembu khona la ngafunda khona angazi uma uproducer yini wakhona noma udirector wathi kubathathe 3 months ukushutha useason 2. uSneh ke siyabona ke sebeqalile already. Kodwa bengabuya ke kahle this time uSneh ngoba iziningi izinto ezenzakalayo kuabo ngiyabona nje ku social media busy impilo social media wakhe ngathi uthathe break ngoba efunda. uSibindi ekekhombiseke labathi uyabafundisa ukuthi kuba njani into ayenzayo akabe ubaba ngoba siyazi ukuthi uwubaba kodwa manje akabe ubaba lapha ku TV na ku TV akubonakala ubaba bakithi njengoba ngithe nje lapha yabe ekhiphile yena kufanele bengamniki ibreak ingane ihlalela eduze kwakhe ukuze efundise nalokho ngoba phela mncane enza izingane mase ngasabonakala futhi ukuthi ke wenze njani ke kule position aseyiyona yokuba umzali.
Sicabanga ukuthi kule season ezayo bazoyilungisa leyo ndawo ngoba akakwazi manje ukulandela iy'ntombi kakhulu efuna umshado kodwa ebeney'ngane. Ama-challenges akhe okuba ubaba emncane akawavezi ukuze kufundwe iqiniso lempilo eyiyona. Naba abanye nje bayavela ukuthi bamile esikoleni ngoba sebeney'ngane. USibindi yena okwakha kube ubuthebelele. Hhayi, shuthi phela abafundisi ngendlela eyiqiniso. Abafundisi ngendlela eyiqiniso serious. Bengizokhuluma leyo nto egazi ukuthi bayabuya uSiyacela noThando. Asazi ukuthi nini angaka-confirm baka-confirm kuMoja Love. OSibindi baqalile bayashutha. Kodwa-ke ngoba nayo ingane ikhona ngibona ukuthi uzovela ngaleli side lokuthi akakavezi iqiniso lempilo yakhe. Hhayi le yokuzama u-act ukuba umseleko. Le yokuzama imuvi yokuthi-ke umseleko ena-23 wayenje. Ngoba phela manje sibe sibona ukuthi shuthi ukuba wakhe wayenje emncane ngoba izinto azenzayo sibuka lokho. Sesikubonile-ke akuyazi neqiniso lempilo yakhe. Akukho okunye wegazi ningadinwa. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.